Nginosimcelile Mjula. Angimazi-ke ngathi usupport ibhakabhaka mangimbheka ngibona ngamazinyo amhlophe kodwa ke angazi emva kwalokho. Simtholile simcelile uthini mfowethu? Good man, I'm disappointed. Yes. Kanjani? Fana yabona la lengiyenzeke ayikho mnandi good man. Kwenzekani? Good man ukuthi bayiti use stadium of stadium kwenza ngale nto so phela sekuchili. And manje mabadlala kanje bafethu angiboni ukuthi singayithoba naleli. Usolani? Eish. Nami ngibona ngathi yawinda bayi-striker. Yeah. Akusena pressure striking. Azikho i-drive. Yabona no striker siwa and lo muntu uyacaba ukuthi obvious. Noma ngadlala amasima next time ngizophinde ngidlala. Ngoba ilokho abathi ngesilungu i-depth ayikho abadlala bela. Akuna competition like yabo good man iyasikabatha la yini. Yeah. And ekugcineni yabona ukuthi ayisi sizochifta iSundowns izophinda icobele league. Brian Leon, Ikram Reyners. Yabona no ayasikabatha good man serious. And no mangithi yaphela. Phela le game le it was an easy game. This one was an easy game. Yeah, kufanele simple one. Yeah. But what happened? Akuwineka. Kanti manje ubuya phambili bani uthi? Amachita makakhuphula amasokisi. Yeah. Ifazo abeqhubeka kadlala so ayasikhawazi. Yeah. Akukho la soyabona kusandana so. Yomadwazi. Akukho la so. Akuzalo. Sidroyele ekhaya nesiwelele. Ngoba aphumi umuntu eHolland. Hawu. Baphumile namhlanje. Hawu. Good man. Good man, I'm disappointed. Very disappointed. Yeah. Into engakutshela yona ile kuhlungu. Hayi ngiyakuzwa bani. Kuhlungu good man. So bona iSundowns iyadlala phakathi neviki. Ubona ukuthi izodlala kanjani? Ayilabo mina ngihlezi ngiminyile makudlala le team le. Yeah. Angifuni ungasho ayinamasimo. Bayadlala. Nathi siyadlala sinamasimo mara yabona makwenzeka kanje ayinyathi awuthi ukuthi soyicova le league serious. Okusho ukuthi ibhakani yalisenkinga. Ayisenkingile enkulu. Angazi ukuthi ngayibiza kanjani kodwa akuvumi noma ukhulume ebhakani. Mkhulu akuvumi noma ukhulume. Ayish. Kodwa manje ngiphayitikiti ngazwakala yini. Ngaqala since ngo-12. Yeah. Afantimo. Basigayana ama results apita so mara kodwa mara beko serious. Mase bhakani. So. Mase bhakani. Ukhulu kodwa ayishaya ukhulu angifuni ungasho. Kulungile sebo. Taki kodwa.